Usevulele zelashona oshona nendoda madenozolo thina Zulu mnyamondlela zimhlophe siyakhuleka nina besizwe. Senibingelele phinde sinamukele ehlelweni le-SK Media Production. Sicela mbukelo wethu umusha ku-channel ungakhohlwa ukuklik i-subscribe button kanye ne-notification bell. Khona mbukelo wethu makwenzeka skiphe ivideo uma wokuqala uzokwazisa ngaphandle ukuba ababukeli bethu sinimoshele isikhathi azivele sihlalo odabeni eseniphathele zona namhla zithi. Okay bafowethu, no kade umuntu ezovula i-case la because kuney'ncwadi ayitholayo, kunamavidiyo enziwayo athreatenishayo, so wonke abantu abangithreatenishile bayaziwa bakhona ku-page. Iphi inyanga engingayihopha? Lezi zinto oyifaka lapha ku-TikTok uvumelane nobani ukuthi ufake iy'thombe zabantu? Bani lo mgijimi? Ngithi uvumelane nobani ukuthi ufake iy'thombe zabantu lapha? Seniyangicinga lo madoda, nabuka ama-address ami, nabiza ama-address engihlala kuwona. Kanti mina kululo kwami, mina sesidinga ukuthi ungicinge, wena usho ukuthi ukuphi ngize kuwena. Ungangicingi ngoba uyangicinga manje. Ngiyacinga bese. Nyaka 1007 awutholakali isitalo. Hayi mgijimi mfowethu. Awutholakali isitalo. Wemgijimi. Manje ngicala ukulokwana ukuthi kubanda ukusaba ukufa kodwa uyabaleka. Wemgijimi lalela. Angisiyo umgijimi, musa nje ungibiza ngomgijimi. Hayi ngiyalizwa izwi lakho, phela izwi lakho alifani nelomunye umuntu, ngiyakuzwa umgijimi wena. Musa kodwa ungibiza ngomuntu nambani uzalwe kwaku-93 wena. Yeah, vele ngizalwe ngo-93 and futhi I know ukuthi imosteni isebenzisana namaphoyisa, imosteni isebenzisana neinkabi, imosteni isebenzisana even na ku-Department of Labour. You are there. I've got all information. Ukuthi wazi information yami akungithusi lokho. But engifuna ukuthi nambani uhlangene nale nyanga eyirasta. Hayi unephutha ke la. Ukhuluma into engakufuni. Manje asisho ukuthi enzani, sithi tholakala kule ndawo ebhalwe lapha phansi awutholakali. Ubhizi kodwa abantu uthi awukusaba ukufa kodwa awutholakali. I know. Uphinde utholakale. Ngibuka nje. Ngeke ngiphinde ngitholakale. Awutholakali phela. Fanele utholakale uma uthi wena ukwesaba ukufa ngabe etholakala la othweni hlala khona. Okay. Uphinde ngamanje. Kulungile, angitshela ukuthi ukuphi asilungile mkhulu ngoba uthi uyalungisa ukuphi. Wonke abantu abangithreatenishile bayaziwa bakhona ku-page. Another thing le yokudonate abafowethu, it's fine. Ningadonate manje because I think I do need the security. Yeah, because sengihlezi ngibaleka sengidlulisa kwanyamazana. Kodwa nje bafowethu ngibonga support. Angizukuyeka. Lokho ngishilo ngimini ngeke ngize ngime. Noma kwenzeka mina ngingasabikho ivuka inkunzi eyodwa noma Usevulele zelashona oshona nendoda